Isaac. Ngiyamdabukela Isaac ke. Uma kuwukuthi ngesikhathi indlela ibamba ubaba wakhe wayemhleka nabangani bakhe. Ngicabanga ukuthi inhlupheko ebamba mina ngeke ifike kini. Uyabona? Uma njengomholi wakho ngifike lesikhathi esinzima. Ungasheshe ujaji. Buka. Observe. Kuthi ngenza njani? Washesha ubhala status hla buku uthi okay uma kufikwa uswazo njena umphathi wami wenza nje akahleke umuntu obhekene nesimo akahleke umuntu obhekene nesimo uma ubona omnye umzalwane umshado wakho unyakanyakaziswa thana inkosi iba nomusa lapha ngoba njengoba ngisahlela kwami nje la sathana ohlela lapha kuleyo mshado engeza noma nanini kowami kodwa into engizoma ngaye ngizomthandazisa ngizomcelisa enkosini ngoba idlala ifikela bonke abantu ozangensiza mina Gambusha nje ngike ngafika la ekhaya itulo zilapha mina ngifike 2018 la kuumuntu eceleni komuntu kuumuntu emva komuntu manje uma ngifika namhlanje abantu bela angithuki kodwa lo nkulunkulu okwasiqhelisa wasibeka kwi-1000 sitha lapha ngiyamkholwa futhi ngiyamkholwa futhi ngizomemezela egameni kaJesu kwasho indoda ka-TV yathi mayibuye ibhoko zami namhlanje ngizosho njalo Tabanakele njengoba sathembeke sibaningi sizoqhubeka sithembeke sibancane njengoba sathandaza sibaningi soqhubeka sithandaze sibancane leke sakwenza kumnandi sizokwenza nasebuhlungwini ngoba indlala ifikela onke amabala that's why I figure indlela khona ukuthi banabantu abamatured they know how to handle things common famine common mistake angiphinde futhi kwaba indlela efanayo kwaba amaphutha afanayo ngesikhathi indlela ifika Abraham wehlela eGibhithe wathi uSara usisi wakhe ngoba ngiyayisaba indlela njani manje ngiyayisaba indlela yashintsha uMesis to sister ngicabanga ngaba nendoda yakhe imifika emasangweni eGibhithe idlalela wena khipha lo ring bazongibulala la uma bekubona umuhle kanje khipha lo ring sukela manje usisi wami ngiyahlonipha indlala iyenza abantu bakhuluma ngamagama abantu kuze badle indlala ngincane ukushona usisi wakho noma ubhuti wakho kade umkhavile uthatha i-death certificate hambe uyoclaim 150,000 ubuye uthula uyibuka ingane eshoda ngebhokisi uma ufuna ukukhipha imali encane ithi indlala kade ukhokha wedwa mningi lo 10 years ukhokha wedwa indlala ubuka ingane kasisi wakho ihluphe ungcwaba usisi wakho ukleme udle imali ngesidumbu sakhe ngiyakutshela mina namhlanje wena uphephile kubantu ophila nabo uma nje bakathola i-offer right for wena you call kunabantu abakhulume kabi nabantu abangikhulume kabi awenze lutho kubo babefuna ukungena bakhahlela mina bangena mina kanti indlela ongene ngayo uphuma ngayo ningathi abantu bayathandana ingakafiki indlela phakathi kwabo funa ukuphela imali kuphela yonke into avuka unkosikazi athi myeni wami unjani ubonke okay la ngawe amagama wakhishwa iresource akhishwa
ozanini sisi kufike i-spiritual famine, isikhathi sokwentshisa, isikhathi sokuvusa wakudla. Uthi Nkosi, I have tested, ngike ngadla kuleli bandla, ngike ngaphila kuleli bandla, ngike ngathathwa kahle kuleli bandla, ngike ngangcwatshelwa kuleli bandla. Noma sikhona isizathu sokuhamba usuhlonipha uhambo. Common famine, common mistake. Ubaba makufika indlala wehlele ezantsi eGibhithe washiya unkosikazi igama wathi usisi wami bafethu wathi uNkulunkulu animazi. Lithi iBhayibheli uSarah was old, kodwa uma befika eGibhithe kuthiwa indlela eyimuhle ngayo, inkosi yathi imbona ingena wathi usuka phi lo sisi at 90 years, wathi usuka phi sisi omuhle kanje, wathi ngibizeleni yena. Lithi inkosi yamthatha ifuna ukungena naye ekamereni lango. Lithi wathi esahleli naye isandla sikaNkulunkulu saphakama sathi ufunani umfazi omuntu, because uma kufika indlala Abraham surrendered, God defended. Mina akafuneki umuntu uma kufika ikhathi enzima usiyadikila ukuzobeka iduku. When uthanda abantu babe nento, when you're loyal according to your stomach, there's something wrong with you. When you make a plate, you taste no bad. Your loyalty is wrong. Kunabantu ngemanabo nomsubona uthi umsanga nomningi kodwa ume nabo hlonipha uhambo. Ngoba sake sabusa ndawonye. Abraham fika indlala wehlele eGibhithe kuthiwa ngesikhathi kaIsaac uma kufika indlala lithi Isaac naye wathatha idebhisi ebheke ezansi. I like what the scripture say. Lithi wathi Isaac esehla and the Lord appeared. Nakho kunomthandazo enginawo namhlanje strong kakhulu. Ngiyakuthandazela ukuthi uNkulunkulu avele ungakafika eGalati. Ngiyakuthandazela ukuthi usehla uthi wehlela ephutheni uNkulunkulu avele ungakalenzi iphutha. Ngiyathandazela uthi wehlela ukuyokwenza izinto eziphambene uthi ungakafiki nalapho uthi uyakhona bese yavela uNkulunkulu athi my daughter, my son, uyaphi? Uma ngeke ngakubusisa buyela emuva eGerari, uma ngeke ngakuphendula buyela emuva eGerari, ngoba lokho engake ngakwenza. Ngiyakuthandazela bafethu, ngiyakuthandazela ukuthi uNkulunkulu avele ungakafike lo msangano ucabanga ukuyowenza. uNkulunkulu athi angavele ungakayivula ezokoleta ocabanga ukuyivula. Ngathi ngavele avele ngetekisi ife endleleni. Uthi sebekutshelile lapha kuma-loan sharks ukuthi fika ngo-11 ngoba ngo-11 siyavala. Uthi uyagibela itekisi, ife itekisi lingafika ithayi, uma lifika ithayi ithi iyaduma ingasadumi, kanti uJehova nje uyavela nakavele. uNkulunkulu makavele izitha zakho singakakuniki ukudla kunoshefu, makavele uJehova makavele emsebenzini behlangana ukukuqoshisa, makavele uJehova makavele ingane yakho icabanga ukuyojabulisa ngotshwala nabangani bayo, makavele uJehova. May the Lord appear. Akavele uma kalenzi iphutha. Lithi uNkulunkulu, lithi God appeared. Wathi uyaphi? Athi manje Nkosi imithombo ivalekile, uNkulunkulu uyaphi? Kuvaleke imithombo, mina ngivalekile. Uyaphi? Ufuna ukusuka namhlanje ukuyo experience iGibhithe. Bazalwane, ngicela upresente lento. uNkulunkulu makavele ngempela ungakasizi isandla saseGibhithe. Ngoba ayikho into enzima to be delivered from experience.
uyacabanga manzini uthi uyafika eGibhithe uphathwe kahle ngendlela igerele ngaze likuphathe ngayo usawubuyela umuva makavele uNkulunkulu kunabazalwana aba-underestimate experience ngiyacela namhlanje ngiyacela ungehli ngoba uyozwa isandla ongazosiza inkosini but ungahaleli ngisho ukuyothi angithi shwi ngoba uDisemba ake ngithi shwi ewayinini ngiyacela ngoba iwayini lokuphatha kamnandi ngendlela umoya ingcolo ongakazi umuzwe kuphatha ngayo yabo manje saku-festive season siyozama izinto esingazazi ngenxa ye-peer pressure uthi si-relax casual sekhaya uDisemba siyihlalele nawo sisibami nobhuti bami siyayithintela hhayi ayikho into wrong hey mina not up here kunzima ukuba delivered from experience ya umathi uPaula nodakwa umani ngadakwe iwayini uthi wena hayi Paula ukhuluma into ongayazi mina ngeke ngadaka ngoDisemba uyabona uzwa ngathi uyabhabha uzwa ngathi kumnandi uzwa ngathi inkinga zikho you are gone forever from ewayinini uya edampini from edampini uya Astropes from Astropes uya Goloko from uGoloko you are gone waqala wena uthi uyotesta iGibhithe kade akubuyeke eGibhithe uNkulunkulu bengeke akushida iminyaka emingaka ekushida kwiGibhithe bese uzisa wena ngamabomu ngenxa yendlala kade yini ufuna ukukhazimula naye kodwa ungahlupheki kanye naye kunzima ukuba delivered from experience yazi lana siyasebenza sifuna ukuya ezulwini ngelila ngiyacela ungehlele eGibhithe ungatry ungatry ngisho ihagi ka-Melbast mhlawumbe yokuhaga ngendlela indoda yakhe engahagi ngayo ngathi ungazami noma ngabe kuthiwa ninyanyene kangakanani nizondlala kangakanani ungalokothi uyozama ukulala ngaphandle ngoba loyo lana uyokujabulisa ngendlela lo hleli naye engasakujabulisi ngayo you are gone uyothi unaye la lokhu ucabanga ukuthi eyikodwa wayengahlangananga nosibanibani eqala ngoba lona kanti cha usathana unjalo uyakwazi uku-add flavor esonweni mina ngisaba ukuthi uvele ulale naleya ndoda ikulale kangcono kunendoda yakho sekumele ubuye manje uze ekhaya usenkingeni uthi uhleli nomnyeni wakho womshado womthetho ongcwele ingqondo ibingekho la ucabanga leya ndlela it's difficult to be delivered from experience manje njengoba uNkulunkulu ekushinda nje njengoba uNkulunkulu ekuletha kuma-night prayers ekuletha ama-home cell uzokhonza Sunday yeyi ufihla kwelinye izwe ongabuyeki kulo wazama funda ukubekezelela uNkulunkulu akubeke khona bazalwane siyashesha ukugive up siyashesha ukufuna ama-option ukhonza ucinga i-option cinga into engcono njalo ufuna into engcono njalo ibandla engcono impilo engcono ukuswenka okungcono hey bekezelela uNkulunkulu aza kuphakamisa otherwise you'll find yourself in the corner in the table udla izinto engadliwa ukhuluma nabantu ongakhulula nabo you are gone uyacabanga nje uma ungathola i-breakthrough ngokubribe uyophinda uthandaza never ngoba uyothafela bebrabheni ufake 1,000 kuba impilo engcono kuthiwa yazi kunento ekhona kodwa uma ukhipha u-10 kuba impilo engcono uyophinda yini uthemba uNkulunkulu namandla akhe komsiza ngani kumuntu ukususiswe lonke hey ungazama
ungazami ngisho ama-elastic, ungazami ngisho, ungazami lutho la, ungazami ngisho intambo, ungazami lutho, ungazami ngisho isiwasho. Ngisaba ukuthi uthi uyageza ngaso vele ukuthi bu uyobuya yini. Khona umama wamanzi akaphathi mathamba, akaphathi mithi, ubusisa nje amanzi. Nawe nesimoke esikhulu uphatha uthulitsha uyongena khona ka-round uthi awu kodwa gogo, athi mntanami ngibona enye into lapha phezu kwekhanda lakho. Cha usengihlele nondaba iminyaka emingaka akaboni lutho, ungazali. It is difficult to be delivered from experience. uNkulunkulu umvimba nje uthi angaye eGibhithe ngoba uyazi uNkulunkulu ukuthi uma kwafika eGibhithe uyobona imfula kanti ujwayele imithombo. Ngisho la ko TikTok uthi uyavula kuno live wamashrink, kune live wezangoma modern, ungene laphana lithi I see nombuso, press heart, I want to speak to you. Now you press nombuso ngibona yabona akutshela izinto ozaziyo ukuthi wena awusemhlale nabapostoli kangaka. Lalela ngisizwe, abanye baqale kule ndlela bayitholi ngomncini, abanye basebeqala indlela zabo ngoba uyakwazi ukuthola enye indlela kuyo le ndlela. Noma ungahlala phambi komuntu onomoya onjani etekisini lokuthi uziba ungazami azathi mntanami ngiyabona wena uyakholwa, ngiyabona fika nenkukhu emhlophe ungazami manje uthenga inandosi udle, ungazami ulamthuthu akubuyi yoba khona umendo nendlela okuthiwa indlela yabalungileyo. Kuthiwa noma beziwula kodwa uma behamba kule ndlela abanokuduka. Ungazami enye option, iyakuphatha kangcono ngokuphinde ubuye ensindisweni. Thina sasabantu abangena kancane, bangena ngenkukhu baye embuzini, bangena ngembuzi baye enkomeni, bangena ngenkomo kwagcina kumphefumulo wabo. Ngoba noma nganginika amanzi akusize, let me break it down for you. Awukwazi ukusizwa amanzi kuphela, kunamandla ahamba nawo. Once ke kwaba namandla sekune-altar, once kwaba ne-altar sekunenkosi, once kwaba nenkosi sekumele udumise. Uma kuthi ahlukane, uma kuthi ahlupheke nje. Uma futhi izinto ayilunga kuyona ndlela, kodwa kunomlayezo ovela enkosini. Tshelani bonke abalungile kuzobahambela kahle. Tshelani bonke abalungile ngeke baphelele enyembezini. Tshelani bonke abalungile uJehova wami uyobakhumbula. Tshelani bonke abalungile uJehova uyofohla njengokufohla kwamanzi. Kodwa never try another God. Isaac, ngicela ungisiza, ngifuna ukukulusa kwele muva. Yabo nje uqala ngekhandlela nje awusabuyi. Ngoba unekhandlela lakho kulo mqashi awusabuyi. Njengoba unamakhandlela oguqa kuwo nje uyakhanya. Ngicela khanya. Ngicela mali, ngicela mshado, ngiyacela-ke ngiyakhuluma-ke kula makhandlela, kusafaka igama nje, ngiyakhuluma kula makhandlela, ngicela ukukhanya empilweni yami. Wena usukhansela amakhandlela wena. Sekuphelephi ukuthi izwi lakho Nkosi lisibane endleleni yami? Sekuphelephi wena namhlanje ukuthi uJehova wakhuluma ngezwi wathi makube khona ukukhanya, kwaba khona ukukhanya, ususa emakhandeleni ngeke ubuye. Noma ungathenga impahla kuphuma ama-elastic ungalokhu wafaka la kogcina kumnandi.
ungazami yeka lo msangano yeka lo ungazami ngisho ungadlula intsonto efamasi uthi umama wami wayithanda intsonto yeka lo nto shiya lo nto ungazami